Ngiyabuza wemadoda ngiyabuza niyophelela phela lezi nyembe zengangaze abantu ngabe lesulangani na ngoba ngithi kolakala Ngikutholela nto. Hayibo ngiyakutholela yini mina Mnqobi? Ufuna nabafana phela. Hayibo ngokuhamba thina ufanele ngiyakutholela lesini Mnqobi phuma kumina. Yabona kahle nolwazi. Nolwazi. Mana baby. Baby mina angisho ukuthi wena uyangitholela yabona awujolweni uyiChristian ngiyakwazi. Uyakhona. Lalela Mnqobi hey lalela. Mawukuthi awuzazi usukela lapho uzokwenzani la kimi. Ngicela ujike uphindele emuva yezwa yini ungishiye ngokuthula. Mnqobi Wamungu namhlanje kwenza njani? Yasona sami ngiyacabanga nje angazi mhlawumbe makwenzeka kuphinde kufika le ndoda yakho le ibhokolo iphinde futhi uzokwenza lama drama dance. Hayibo khohla iloyo uzosenzani? Izolo usenzeni? Khohla iloyo. Bese ngimane ngisho nje angazi phela umuntu wakho lona phela no ubona izoxoshwa. Relax come down ngeke senze lutho khulileka. Kodwa ngisho wena asemsana. Baby, Yabona ngeke ngayichaza le ndaba lendoda yakho. Yazini baby hayi ukuthi ngilandelana nawe ngikulandele ngiyakubona awujoli baby and yasina baby mina sengiyazi ukuthi lo umngani wakho awungijoleli wena awujoleli. Yabona ke manje suyindoda eright ke manje le ndoda le engiyifunayo engaziyo emaziyo umuntu wakhe ukuthi ufunani. Ngempela sena sami hayi kholeka wena awungijoleli hayi ngiyabona hayi singahamba baby sendlini umngani wakho la ngiyabona hey wena uyangithanda.